Sixoxe nje kafishane, mhlawumbe ufuna sixoxa ngetopic esimple ethi phila kahle nabantu ezikhathini zokubusa kwabo. Ngiyafuna nje sibuka leyo nto leyo ngoba inomthelelo omkhulu kakhulu emzimbeni kaKristu, emphakathini esiphila kuwo, emsebenzini labantu basebenza khona, nasendaweni nje la siphila khona. Ukuthi abantu bayake bakujwayele noma bakhe bephila, baphilisa noma kanjani nabanye abantu ngezikhathi zokubusa kwabo, kanti kuhle ukuphila kahle nabanye abantu. Noma ungancenge lutho kubo, noma uyazi ukuthi nangelinye ilanga ngeke uzucela izambane noma ngeke uzucela isinkwa, futhi angeke uzuphaphatha, ngeke uzufune lutho lutho lutho. Uma ubika impilo yakho, ubuka istandard sempilo yakho, level uNkulunkulu akubeke kuyona, ngisho nobuhle bakho, umshado oshadele kuwona, imoto ohamba ngazo, ama qualification onawo, uyabona ukuthi awusoze waze waphaphatha kumuntu ngokwelevel yemfundo uNkulunkulu akubeke kuyona, ngisho ngokwelevel yolwazi, information onayo, namajazi onawo. Uma uyibuka nje uhlela ekhaya, ubuka imoto ohamba ngayo, osofohlela ukubona ukudla okudlayo, awudli noma ikuphi, awudingi ukudla kweshop amashop aphansi endaweni ezithile, awudle emgwaqeni, udla ukudla okuhloliwe, ukuleso standard sempilo. Kodwa namhlanje sizo advise ukuthi phila kahle nabanye abantu. Noma uphila kahle empilweni, uzizwa ukuthi awugula indawo, udokotela uyakutshela ukuthi yonke into kuye ihamba kahle. Kuhle wememe ukuphila kahle nabantu ngoba abantu bakaNkuluNkulu. Before mhlambe sibuka izwi, ngifuna ukutshela enye into mema abantu abangayazi, abayazi kodwa aba-ignorayo. Do you know mema ukuthi nokuba ubona nje wenze hairstyle kanje, yokubenza hairstyle nje ushayile nje hairstyle ukuthi abakuboni, yokushaya hairstyle kanje, ufake le jacket emnyama, ngisho ne ring loyifakile le. Do you know ukuthi yonke into osukuyenza mema emhlabeni uyenzela abantu? That's why kunempahla onazo wena ewardrobe yakho, angeke uthi ngelinye ilanga ukugeza ushaye i-two-piece yakho uhlale ekhaya, ngoba ezokuhamba ukuthi abantu bakubone. Kunohlobo lwe-perfume onalo, ngeke uqede ukugeza ulifake ngoba abantu angeke balizwe. Nokuba uyibona for the fact ukuthi uyibona ukuthi wena uyakhanya, kungenxa ukuthi ukhona mina ngimnyama. So ke ukuze uyibone ukuthi wena uyakhanya, uyangidinga mina engimnyama, so ukwazi ukucomparisha. Ubalekile umuntu empilweni, phila kahle nabantu ukuze wena uzazi ukuthi wena uyakhanya, kungenxa ukuthi kumele kudingakala mina omnyama. Ukuze uthi uyibone ukuthi wena une six pack, uyamdinga umuntu one bright pack onomkhaba, bonke hey mina ngcono ne six pack. So ukuze ukwazi wena ukuyikala nokuyibona ukuthi ubaleke kangakanani, udinga umunye umuntu othe ngathi kuba phansi kunawe. Kunabanye abantu abacabanga ukuthi abantu abakhaya babalekile. Noma ungasebenza endaweni ethile, uyamdinga umakhe ukuze akwazi ukwakhela indlu yokulala. Mawuqeda ukutansa uhamba noma ikuphi la uhamba khona, mawuqeda ukwenza yonke into, uyamdinga u-anti lokuklinela endlini, okuphekelayo, ugadela iy'ngane. So nokuba uyibona ungcono kangakanani, ungcono just because kuno somebody oyicomparisha nayo, ukuze ukwazi ukuyibona wena ukuthi ungcono kunomunye. Ukuze uzazi ukuthi wena uhamba emoto egijimayo, udinga lezi engakwazi ukugijima ukuze ukwazi ukuyidlula. Ekhani urealize ukuthi imoto yami iyagijima, ngoba awukwazi ukuthi imoto yakho iyagijima. Ngike ngizwa abanye abantu mina athi, hey wabona nkathi ngibheke eThekwini ngayishiya zonke, ngayibona nje ngashiya zonke, engakaze abatshela la ebadlula ukuthi asireseni, wayegijimela yedwa nje. So into engifuna siyibheka namhlanje mem, nento engifuna siyikhuluma sibuke kuyona ukuthi phila kahle nabanye abantu. Indaba evesi aseke iBhayibheli, selikhotha iBhayibheli. Kunomunye umfana eBhayibhelini owayezalelwe ebukhosini, ubaba wakhe inkosi. Ehe, lethi iBhayibheli ke wayesebona inkosi le ukuthi anomfana lo akabulawe. Lo eyinkosana, eyinkosi engadingi lutho. Awu just imagine uhlonipha umuntu esigqilo osebenza ngaphansi kwakho. Because uJonathan wamhlonipha uDavid. Futhi wafuna ukunderstand, waba neqiniso kuye. Lithi iBhayibheli kwanothisa noma se uSaul emzonda uDavid, wayinothisa ukuthi oh no, umuntu orongo la ubaba. Imagine ke njengenkosi uJonathan, yini into wayengayicabanga ukuthi ngelila uzoyizuza kuDavid, ngoba uDavid wayewumuntu nje ezalela emzanini lapha ungathi shu. Kodwa ke uJonathan wakwazi ukuphila kahle noDavid. Lithi iBhayibheli uma sebonile ukuthi uSaul yamzonda uJonathan, uDavid ufuna ukumbulala. Lithi iBhayibheli bahlangana ehlane ngelinye ilanga benze isivumelwano, wathi mana ngizohamba ngekhaya ngiyocheck ubaba, ngizothi ngempela ufuna ukubulala ngempela yini. Lithi iBhayibheli mebuye wabona ukuthi ubaba wakhe uyamzonda ngempela uDavid, bayenza isivumelwano bahamba. Kunesifungo abasenzayo. Ngesithanda lesifungo, lithi iBhayibheli mabehlukana Wathi uJonathan, inkosi ayibe nawe ekuhambeni kwakho. Ekuhambeni kwakho uma inkosi ikukhumbula wena, ngicela ukukhumbula inzalo yami. Wasethi noDavida, nawe makube njalo. Inkosi mayikhumbula ikhumbula inzalo. Lithi iBhayibheli bahagana, bakhala, bahlukana. Emveni kweminyaka emide eseshonile uJonathan, shonile noSawulu umkhulu. Esehlele esihlalweni uDavida sobukhosi eyinkosi kwaIsrael. Hey, ubuza umbuzo. Wasekhumbula ukuthi nokuba sengidla kahle namhlanje, ngihleli kahle la. Kuna somebody owadlala indima empilweni yami nokuba ngiyinkosi. Lithi iBhayibheli waye endlini kaSawulu. Akufanele ngifa ngoba noSawulu. Uyazi wemema lento iyangikhathaza, ngikhuluma usuku ekujuleni kwenhliziyo ukuthi kunabantu abafuna ukudla izithelo zabantu abathile abangafuni ukuba ingxenye yokustrugglisha kwalabo bantu. Ngisho nasemabandleni kunabafundisi abanganandaba nezingane nezinsizwa nabazalwana abastrugglishayo namhlanje ebandleni, abangazi ukuthi labo bantu bafunda kanjani ezikolweni, njengoba basema university basurvive kanjani ema-res. Abafuna ukuba ingxenye yokustrugglisha, bafuna ukuba ingxenye yokudliwa kwezithelo. Amabandla namhlanje kulwa kangaka, silwela abantu abanemoto abasebenzayo. Akekho umzalwane olwela abazalwana abangalutho, abazalwana abafunda isikolo. Silwela laba abanemoto abahamba ngemoto ezinkulu, ngoba ukube bonke umsindo levuka emabandleni abafundisi bexabana, sixabanela abantu abengelutho esithi sifuna ukubalekelela bakhule kahle, ngabe umsindo awukho. Phila kahle omeme nabanye abantu. Yabona nje usaphila nje emhlabeni, phila kahle nabanye abantu. Kwala ngelinye ilanga uAbraham kuxabana abelusi bakaLoti naye. Eyazi uAbraham ukuthi uLoti akalutho ngaphandle kwakhe. Uthi lithi iBhayibheli wambiza athi woza lamshana sixoxe. Mina nawe singabazalwane, singaxabani. Ukuze uhambo lwethu lube luhla senze kanje, asihlukane kahle ngokuthula. Wasethi khetha indawo othanda ukuya kuyona, mina ngizosala la. Kuhle uphila kahle nabantu mema, ungancenge lutho, ungafuni lutho. Uyabona lo umuntu okusebenzela ekhaya ukwashela izitsho, okugcinela ingane, phila kahle nabo, impilo le. La kusemhlabeni la. Akunandaba ukuthi unani, akunandaba ukuthi uphila kanjani. Kunabantu abebethathela abanye abantu ngaphansi, bangafuni lutho, bangancengi lutho kubo. Athi wena ngeke kube into yalutho. Labo bantu namhlanje abanalutho, abantu bebedelele ibona abanotho. Kuhle ukuphila kahle nabanye abantu. uJosepha wakhe wadelelwa abafowabo. Uma delelwa abafowabo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wafika wamphakamisa eGibhithe. Memphakamisa eGibhithe, ezikhathini zokubusa kukaJosepha akakhohlwanga ukubaphatha kahle abafowabo. And for that reason lento yabenza ukuthi noma seshonile uJoseph eGibhithe bangawashiya amathambo akhe. Ngoba esikhathini sakhe sokubusa akakhohlwanga ukubaphatha kahle abangabusi. Yeah. Ngoba wayenelungelo lonke lokuba reject athi nina nangihlukumeza. Nina nangidayisa. Meme uphila kahle nabanye abantu obabona bengelutho empilweni yakho. Yazi ngiphatheka kabi. Ngithintwa ile ndaba leno oyikhulumayo, indaba kaLoti, indaba kaLoti. Yazi uyabona kukhona iphathi la kukhulunywa khona ngoLoti, kuthiwa uLoti waphakamisa amehlo wabuka ngaseSodoma, wabona kuhlaza amadlelo amahle, wakhetha khona. Kwesinye isikhathi abantu bake babuke amadlelo ehlaza, ungazi ukuthi okwenziwa kulaya amadlelo amanyala amangakanani. Phila kahle nabantu, phila kahle nabantu. Yabona mina ngasePitoli, mina lapha ePitoli kunemizi engiyaziyo kwakudlula izambane likaPondo. Yonkosi. Sasithi masifika khona siba yisebenzi ukuze sithole ukudla. Namhlanje kuleyo mizi leyo imoto zakhona ebekwe phezu kwezitina, ingane zakhona idayisa ama-drugs endaweni, idayisa ngomzimba. Thina sasingelutho, izitha mithi ekusuka sesihlonishwa uthi awusawubona zwana. Ngoba la kusemhlabeni wemema, ubona la siphila khona la kusemhlabeni la. Kungaka umshumayeli mayebhala athi ngibuye ngabona phansi kwelanga ukuthi ukugijima akuyingaba nejubane, isinkwa ngamaqhawe, kodwa wonke umuntu emhlabeni hlangabezana nethuba nesikhathi. Uma wena uNkulunkulu akubolekile ithuba lokubusa, lokusebenza kahle, lobuhle, lokuphila emshadweni, ungabagxeki abanye abantu abahlukumezekayo emshadweni wabo. Phila kahle nabanye abantu ezikhathini zokubusa kwakho, ngoba kusemhlabeni. Asisho ukuthi sithi kubantu ababusayo bazohlupheka ngelinye ilanga. Sizama ukuchaza ukuthi njengoba kusesemhlabeni la siphila khona, awuyazi impilo. That's why Jesu mekhuluma noPetro ku chapter 20 incwadi kaJohane athi mawusemusha uya la uthanda khona, kodwa mawusemdala abantu bakugqokisa bakuyisa la wena ungafuni khona. Yeah. So ke into ezama uku-emphasize, ubona namhlanje kunogogo abasale bodwa endlini zabo Bekhala uthiwa lo muntu wazala ingane azimondli, bakhumbule impatho abayithola kumawabo ebazali ezikhathini zikamama ebusa esenomyeni kusasenezimoto. Kuno anti ababehlukumeza abashana ekhaya, engane zakangayivusa vusa lezi ngoba kusona zakhe zihamba ziyokha amanzi, zihamba ziyokwenza yonke lento le ekhathini zokubusa kwa. Phila kahle nabantu noma ungancenge lutho, uphila kahle nabanye abantu. Into yayenza wemema ukuthi uRuth abuyela noNaomi emuva, usho ukuthi ezikhathini la khona uAlkana esaphila namadodana akhe esaphila, uNaomi wabaphatha kahle uRuth kwala noma angasenalutho ekwazi ukuthi angikwazi ukumlahla umama zakhe. And just imagine ke ukuthi mase bebuyele emuva ezweni lakubo, wafika uRuth waba indlovukazi, uNaomi engeselutho kodwa wakwazi ukumnakekela uma wakhe. So ukube uNaomi wamhlukumeza uRuth ngalesi sikhathi esase umakoti, kanti engazi ukuthi isondo lisazojika, ashonelwe yibo bonke, ashonelwe yonke into wakhe, ashonelwe indoda, amadodana yonke into, kuphele yonke into, kuphele ngaye. uRuth waba indlovukazi, kwayena unakekela uninazala. Kuhle ubaphatha kahle abantu. Sithini isihloko? Phila kahle nabanye abantu ekhathini zokubusa kwakho. Yeah. Uyabona we ma'am, uyabona la emhlabeni ngivamise ukutshela abafana, ngithi mina ngibuya ngidlala ne-keyboard, ngibuya ngidlala nensimbi. Ngivamise ukutshela labafana abadlala insimbi, ngingatsheli bona bodwa, ngitshela na no chorus leader nani nani. Do you know ukuthi kunamabandla namhlanje angakhipha abafana? For example, uma nginomfana we-keyboard ebandleni lami, ambizele ebandleni lakhe ukuthi ayodlala insimbi ngoba azomkhokhela. Aze lo mfana wensimbi ayitshela ukuthi bayamthanda kuleli bandla, kanti abathandi yena, bathanda iminwe yakhe. Kunabantu wena ungakholwa mema ukuthi ubalekile ukubona, kanti awubalekanga, ubaleke because uyakwazi ukucula, uyakwazi ukwenza izinto zenzeke makubiza umnikelo. Bese kuba nabantu abangabantu bohambo lwakho abayokweseka unganalutho, bame ngakuwe. Kunabantu wena ucanti ubalekile kubona, ungabalekanga nje nhlobo sidalo. Kubaluleke lokho lo nakho mhla izinto ezithile onazo wona zingekho phela. Na ungaqhele eduze kwabantu onevalue kubo, waba nevalue ungakabi nalutho. Mfundisi, awuyiqale phansi ke leyo. Kunabantu owabaluleka kubo ungakabi nevalue, bakwazi nje umuntu akuthi bengucheck, bengubingelele, bengufonela, right yini. Uyazi kukhona isikhathi whereby umuntu uphila uyithola ukuthi you feel like uwe wedwa emhlabeni, akukho text message, akukho phone call, sikhona leso sikhathi. And into engenayo nje kuphela ama message angenayo lawo, ama debit order na nawo baka Vodacom, ama term advance. Isimo esinjalo siyafika. Uthini-ke mfundisi? Uthi ungakhohlwa abantu akwathi kulezo zimo, ungakabi utho we ma'am. Kunabantu uyabona wena ungakasebenzi ungabi nalutho, kunabantu owawubaleke kubona ungasebenzi, abe bethi mababona iposter online bekufonela uthi uyibonile le post, uthi ngiyafisa ukuya khona, nginamali e-transport, athi ngizokuhambisa ekuseni. Uyazi kahle ukuthi akafuni lutho kwami, i-concern yakhe ngami ukungibona ngiwutho kusasa. And nayo impumelelo yagcina esilahlekisa nabantu esasinobudlelwano obuhle nabo. Banethi baphumelela mase sibafonela namhlanje amakholedi abasawabambi ngenxa ukuthi bacabanga ukuthi sidinga into ethile, kanti babaluleka bangakabi nalutho. So ke ukuphila kahle nabanye abantu sewutho, ngoba mhla zikunet. Mina ngiyakutshela manje bahlala la eFred, kunabantu abaphila emagoli abangabi nandaba nabantu abakhula nabo nabantu abebebalekile kunabo. Mhla sibanethe egoli abuya phethe ibhluke elilodwa, ubuya azoba ischeme nabantu afunda nabo. Ekwathi mhla inkosi imbusisa wayengasibona isidingo sokuphila nabo. Kunamazwi ngicela ukukhotela lamazwi engike ngayitshela ngenye indoda, endoda kaNkuluNkulu kuthiwa umpostoli uTB Ndaba we-Tabernacle of God. I hope uyamazi. La ndoda siyixoxela nje indaba eministry, ekhe yangitshela into esimanga ethi wezwana, uNkulunkulu kunento angitshela yona ukuthi mhla ngikuphakamisa noma mhla ngikukhulisa empilweni, ngithatha iministry yakhe ngiyibeka lapha, ungakhohlwa ukuyolekelela abantu abala wena usuka khona manje. Uthi umsebenzi mina kwakumele ngiyenze ngo3 years, wangithatha u12 years ngenxa yokuswela umuntu wayengakholelwa kimi. We ma'am, uyazi kunabantu obadingayo empilweni yakho abangashaya ibutton elilodwa ufika la ufuna ukuya khona, angeke balishaye. Abanye balabo bantu abasebandleni okhonza kulona, uyazi ukuthi usibani bani lapha ebandleni, I know Ukuthi i-call yakhe ingashintsha yonke into. Angeke azakwenza ngoba akadingi lutho lwakho. Kunabantu abanani abane access noma abanobudlelwane nabantu abaphethe imisebenzi nani nani. Kunabazalwane abangasebenzi abagcwele ibandla abaningi abangeke athi awu mfowethu nginezingane lapha makuvela ikhala ubongithintela abangeke, just because ukubuka ungelutho and engqondweni yakhe akufiki ukuthi ungaba utho. Angadingi lutho futhi. Bona enye into eyinkinga omeme empilweni. Omem abona la asixoxe lento esixoxe phela. Akuthe bona namhlanje asifundi nevesi. Asifundi vesi, sikhuluma iBhayibheli. Asifundi vesi, sikhuluma iBhayibheli, siyayixoxela. Ngithi mina ngizama ukuchaza ukuthi kunabantu abasuka baseduze kwakho ngenxa yesizathu esithile. Bambalwa meme empilweni yakho. Ngisho nje empilweni yakho sengikhuluma ngawo impela umema Sonto. Abantu abakhuluma kahle uma wena ungekho. Wow. Bambalwa. Bambalwa mhlawumbe uyedwa noma babili bathathu wazi ukuthi loya uma kukhona yena I know ayikho into angayisho angangirepresenta kabi. Bambalwa abantu abasempilweni yethu abanye baba bangcono kunathi abakwazi ukusirepresenta kahle phambi kwabantu. As a result kunabantu meme abaseduze kwakangeke bakuposte wena noma ungakhuluma into enamandla kangakanani ngoba ukukuposta kwakhe uzama ukuchaza ukuthi ungcono kunaye. So ke ayikho into angayikhuluma ngawe even though ephila nawe ku right ngawe. But yonke into angasuka ekhuluma nongasuka uyenza wena angeke akwazi ukuyifakaza ngayo phambi kwabanye abantu because kunale attendance esinayo thina njengabantu nje manje more special ebandleni likaKristu. Yabona nje lento le angazi ngayiqala kuphi ngiyilande kuphi ngiyibuyisa ukuthi abukho ubungozi obukhona emhlabeni njengokuphila emhlabeni. Uphila uwumuntu uyazi ukuthi impilo yakho iphathwe uNkulunkulu kodwa uphila ngathi impilo uyiphathele yona. Abantu bakaNkulunkulu bathithisa noma kanjani. Ngelinye ilanga uMordecai kwatshela uEsther, uEsther esendlovukazi sephakamisa amaphiko wathi hey wena ungalokothi uma ungamkhululi uIsrayeli lapho uNkulunkulu wasezulwini uyoyiveza usizo uyoliveza uNkulunkulu liqhamuka kwenye indawo. Baningi kabi abantu abarejecta abanye abantu okwakumele babe ingxenye ngezikhathi zokuhlupheka kwabo. Uyazi wememe la emhlabeni uNkulunkulu indlela athembeke ngayo. Ngikhe ngibaza abanye abantu athi awumdinga umuntu angeke ayikho into yakho yenze emhlabeni ngaphandle komuntu. Isizathu uyabona ukuthi ngiyaziwa namhlanje la emsakazweni ngenxa yakho. Kunomuntu othile oconnecta uNdebele wakhuluma na wena wakhuluma noNdebele, uNdebele okwazisa mina. So ngamanye amagama ngangeke ngize ngifika la ukuba uNdebele unkathi ukhuluma noNdebele, uNdebele wangakaze a recommend mina ngaba ngikho lemsakazweni. So impilo iyanjalo nje. Impilo siyadingana singabantu emhlabeni. Ungakhohliswa umuntu uthi wadinga umuntu, umuntu uyamdinga. uNkulunkulu usebenzisa umuntu uconnectana kwenye indawo. Kodwa ukuthi kufika abantu yabona nje basikhuluma la khona umuntu engakufonela athi lo muntu kade uvamise ukuba naye emsakazweni owaphi uthi hayi angisamazi angisena nenamba yakhe. Because njalo uNkulunkulu mesebenzisa abanye abantu manje ubusakaza la kukhona abantu abangeke bafone ukuthi akekho umuntu omazi lo memo oyisakaza kuphi kuphi siyamdinga azi kuno interview endaweni yokuthi athi angimazi. Mhlawumbe bafonela umphathi wale ekhaya wathi ku station esithile bathi bafuna athi hayi angimazi lo muntu uyahlupha kwasho wacima usala izibani. Phila kahle nabanye abantu esikhathini sokubusa kwakho. Uhleli kahle emshadweni, ingane zakho zi-right, zifunda kahle, unemali, ungaceli lutho, uyidlela izambane likapondo. Kuhle ukuphila kahle nabantu ngoba la emhlabeni siphila kona umhlaba kaNkulunkulu uthi obhala ungokaJehova umhlaba nokugcwala kwawo izwe nabakhile kulo. Hey bani okunyukela entabeni kaJehova na? Iloyo.